Mhlawumbe phansi kwamukelo kwesimanzonzo channel yakho ibethendaza zamaskandi ahamba phambili efika ngesikhathi. Sengihlala kuzo iy'ndawo zamaskandi aphandle komusha isikhathi. Umncintiswano obizwa ngokuthi inkosi yomaskandi uqola amabhinca. Lo mncintiswano lo ufuna amabhinca evotela abaculi ababathandayo ngo-R3 mase kuthi umculi ozohlabana ahole noma athole imali engango-90,000. Abaculi bebekhona la singabala khona umnikezwa, omdumazi, noStayela nabanye abaningi. Kodwa lokhu kuvezwe uStayela emva kokuthi umcimbi usuvaliwe, abantu sebevotile sebelindele imiphumela. Ushilo Style uthi uyaxolisa kakhulukazi wonke amabhinca athe amvotela ngo-R3 babo. Uthi abanye besendela i-screenshot bekhombisa sebechithe ngisho o-3,000 bevotela yena kulo mncintiswano. Uthi kodwa sekumele behole lo muntu lo useyale nale akasabafuni ukubaholela. Kanti futhi uyasho ukuthi lo muntu lo baxhumana naye ey'nkundleni zokuxhumana zange bebonane face to face ukuthi beze besayine. Abantu abaningi-ke babamgxekile yena uStayela bathi lento ayenzile ubudedengu ngokuthi engaze ecela abantu ukuthi bemvotele ekubeni umuntu engahlangananga naye face to face beze besayine ukuze kwazi ukumbophisa. Uthe kodwa uStayela uyaxolisa kakhulu nalento ayenzile wasethi ngokuzayo uyozama ukuthi imicimbi aqinisekise before acela amabhinca amvotele. Ngabe wena ubusuvotile la kwinkosi yomaskandi lo mncintiswane? Ngabe futhi ukuzwe kanjani emva kokuthi lo mncintiswane ethumvumbayo kodwa imali zabantu seyihambile? Sengihlala kuzo indaba zesibili. Abantu abaningi bahlekisa ngegcwama emva kokuthi igcwama libhale ku-Twitter lithi happy belated Natasha lase lifaka ama-emojis alove. Sokhumbuleka ukuthi igcwama elisha umculo ongathi uthathekile kule ntokazi uNatasha Thahane onotanda kubuka la eSouth Africa. Emva kokuthi unotanda kubuka lo ezozalwa ngomhla 25 kuSeptember, kodwa igcwama elisha libhalwe ukuthi happy belated birthday ngomhla 23. Abantu abaningi bahlekile igcwama basebethi akayiyeke isingisi uma ukuthi samxaka. Libe selichaza igcwama ukuthi bezitshela ukuthi happy birthday isindlulile kanti alinakile ukuthi lenkosazana izodlala ngomhla 25 kuwo uSeptember. Sengihlala kuzo indaba zokugcina enguphathele zona. Kubona ngathi iyaqina ipi phakathi kwaKhuzani no-DSD. Lokho kubonakala ukuthi uKhuzani ebhalile ukuthi khona omunye umculi akangayiboni isidingo sakhe ukuthi ebe khona la emculweni. Ubese hlabeka uDSD wathi okoqala lo mfana lo uKhuzani wafikela kubo la emculweni. Kodwa kuyamdumaza uma ukuthi esekhuluphele kanje useqala uyabadelela. Wasethi yena kade akubona ubuthakathi bakhe lo mfana lo, wasethi futhi kade akubona umona nomhobhono omfana kanawo. Kodwa abantu abaningi bamgxekile uDSD ngoba khona nabanye abalandeli bakhe uDSD abathe abayithandi lento lenze uDSD ngoba uKhuzani akashongo ukuthi yimuphi lo mculi lo okumele awuyeke umaskandi. Ake hlanga nezansi-ke siza umbono wakho ukuthi luthini uvo lwakho. Ngabe uKhuzani ngempela ubeqondise ku-DSD noma cha uDSD ubesegaxelela nje kwinkulumo ibingaqondene naye? Kwesimanzonzo sesohlangana lapha kwi-comment section ngedate indaba. Uhlale phansi, ubese ushaya uSubscribe, usole zonke